Sabatha ayibenhle wabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi uJehova neminikelo. Incwadi kaExodus 25 verse 1 to 2. uJehova wayesekhuluma kuMose ethi, "Yisho bantwana bakwaIsrael ukuba bangithabathele umnikelo. Kuba bonke abantu abanhliziyo zabo ziyavuma anothabatha umnikelo wami, amen." Ukukhonza uNkulunkulu ngokunikela cishe ikhona okudala kakhulu. KuGenesis 4 verse 3 to 5 kuthi, kwathi emva kwezinsuku ezithile uKhayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi, naye uAbel waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wanaka uAbel nomnikelo wakhe, kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Isizathu sokuba uJehova amukele umnikelo kaAbel kunokaKhayini ukuthi uAbel wabonisa uJehova ukuthi umthanda ngenhliziyo yakhe yonke nangomoya wakhe wonke, ngokuba akhethe amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo ukunikela ngawo kuJehova. Kungumthetho ukuthi uma unikela, unikele ngento enhle engenasici. Ngisho unikela ngemali, ingilosi yasifundisa ukuthi sikhethe imali esizonikela ngayo, sibeke eceleni, singanikeli ngemali engcolile nedabukileyo. Imali ozonikela ngayo uyikhethe usesendlini. Iminikelo uJehova wayehlukanisa kabili. Kukhona umnikelo wothando uJehova akhuluma ngawo kuExodus 25 verse 1 to 2. Obonisa ukumkhonza uJehova njengokwenza koKhayini noAbel. Bese kuba khona iminikelo eyintela uJehova owayiqoqela abantu kuba emva kwesikhathi isize bona. Kusukela kuDeuteronomy 14 verse 24, uJehova uthi abantu kothi uma sebeyiqoqile iminikelo yokweshumi bese behlanganyela endaweni ekhethwe nguye uJehova ukuba bazijabulise ngokuba bathenge lokho abakuthandayo ngemali yaleyo mnikelo. uJehova abantwana bakwaIsrayeli wabafundisa ngomnikelo wokweshumi kuDeuteronomy 14 verse 22 kuya ku-23, lapho ethi, "Uyonikela ngokweshumi kwazo zonke izithelo zembewu yakho, lokho okuvela ensimini iminyaka ngeminyaka, ukudle phambi kaJehova uNkulunkulu wakho endaweni ayakuyikhetha yena." Amen. Yonke-ke imfundiso yokuNazaretha ngeminikelo uShembe wayeyithathela kule mithetho kaJehova. Umprofethi Isaiah Shembe akazange nokho wakhuluma ngokweshumi. Ngicabanga ukuthi lokho kwenziwa ukuthi abantu bakwaZulu ngaleso sikhathi babe ngeke bekwazi ukuthi okweshumi into engakanani. Esikhundleni sokweshumi uShembe iminikelo eyisifungo wayenquma yaba umnikelo ofanayo kubantu bonke. Kwabesilisa kunomnikelo okhishwa ngenyanga obizwa ngokuthi umnikelo ka-23, komama kuthiwa umnikelo ka-14, kanti kumakhosazana umnikelo ka-25. Kubuye kube khona iminikelo ebizwa ngokuthi izicelo, okuyiminikelo abantu abayinikela ngoba becela, bebonga noma bebika izinkinga zabo kuJehova. Ekuhlaleni kwethu nengilosi sesibe nolwazi olujulile lokuthi iminikelo ebandleni lamaNazaretha ibaleke kangakanani. Ukukholwa okuphelele singakwehlukanisa izigaba ezine. Okokuqala ukuthandaza, okwesibili ukunikela, okwesithathu ukuzila, okwesine ukugcina yonke imithetho kaJehova. Kungumgomo webandla lamaNazaretha ukuthi uma unikela, ngaphandle uma umnikelo ubizwe noma waziwa, kufanele usho ukuthi unikelelani. Ngamanye amazwi umnikelo kumele ukhulumise. Unganikela ngokucela into ethize noma unikele ngokubonga okutholile.
Kubalekile futhi ukuthi wazi ukuthi umnikelo ubhekise kubani. Esikhathini esiphambili sathi sethula umnikelo eLatini kwasengena ingilosi. Yabe isithi asithathe umnikelo ongu-20 rand sewubeke eceleni. Khona lapho kwabe sekukhuluma umuntu oyinikelile lo mnikelo, ekhuluma kuwo umnikelo. Kodwa lapha enikela wayekade ekhuluma ebiza oyisemkhulu. Khona lapho kulomnikelo kwase kukhuluma ikhehle elidala limthethisa lo onikelayo. Kokunye wayecela nemoto. Lithi-ke leli khehla nathi asikaze sibe nemoto. Hamba uye ehlathini uyogalwa isihlahla wenze ngaso isihliphi. Ingilosi yabe isiphenduka isibheka isithi leli khehla elikhulumayo ukhokho walomfana okade enikela. Kodwa noma leli khehla kuyilo eliphethe lomndeni, kepha lalingayifuni indlu yakwalomfana, linenhliziyo embi. Zonke izinkinga zalenkosana zidalwa yileli khehla, ngoba yonke iminikelo nemithandazo yalomfana oyibhikise emndenini yamukelwa ileli khehla eliphethe lomndeni, kodwa futhi eliyisitha sakhe. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, niyabona-ke ukuthi kuyingozi kangakanani ukuthi usizi lwakho ungaliqondisi kushembe noma kuNkulunkulu. Nihlanganisa nabantu enithi ngabakini, kanti abanye bayizitha zenu. Amen. Kodwa ngoshembe angiqondise kumholi onesibongo sawashembe. Kuleli bandla lamanazitha uNkulunkulu asimkhonza umuntu, kodwa senza lokhu esakutshelwa inkosi ilanga, ukuthi asifune ushembe womoya, ngoba ushembe wenyama uzophela. Nengilosi uthe uma ifika phakathi kwethu yasifundisa ngoshembe ongumoya, yathi nayo ithunywe nguye ukuba izovusa ibandla likamenzi wezulu nomhlaba, nelizoqhuba ukukholwa ngendlela ubaba mkhulu owayeqhuba ngayo. Yonke iminikelo yethulwa ngohola ibandla kuJehova eLatini. Umnikelo akusiwo okucebisa umholi webandla, kodwa ungokaNkulunkulu, ubhekele zonke izidingo zebandla. Ingilosi yasichazela kahle ukuthi umnikelo usebenza kanjani ebandleni lamaNazaretha. Yalinganisa ngomongameli wezwe, yathi umongameli uba nemoto kahulumeni ohamba ngayo, abe nendlu kahulumeni ohlala kuyo efenishwe nguhulumeni, abe negrosa ohlale eyinikwa njalo nguhulumeni ngenyanga, abe nezimpahla ozithengelwa nguhulumeni okufanele aziqoke, abe nesecurity oyitholelwa nguhulumeni okufanele imbheke. Ithi-ke ingilosi nomholi webandla kumele ephile leyo mpilo yonke into eyenzelwe libandla, kodwa yena angasicebisi ngalo, ngoba ibandla ngelikaNkulunkulu. Konke onakho akube ngokwebandla, yena akusebenzise ekwenzeni umsebenzi webandla kuphela, angaziwa njengesicebi ngeminikelo yebandla. Uthi-ke kimi lo muntu wasezulwini, noma ungaba nomuzi omuhle, kodwa kufanele ube nomuzi owodwa okungowakho. Yonke iminikelo isebenze ukuthuthukisa ibandla. Awuvumelekile ukuba uhambe wakha imizi yonke indawo. Ngakho-ke ekushumayeleni uzosebenzisa imoto oyithengelwe libandla, ube necaravan noma nemotorhome ozolala kuye noma ukuphi. Awuvunyelwe ukulala emahotela, ngoba kumele ugcine ubungcwele bakho njengesisebenzi kaNkulunkulu. Kodwa futhi akufuneki ukuthi kuthi lapho uya khona bese amalunga ebandla alapho elokhu ehlupheka. Iyaqhubeka ingilosi ithi yikho kubalekile ukuthi ube necaravan, ukuze ube nendawo yokugeza, yokudla, yokuphumula, ube sengathi usekhaya lakho. Yonke iminikelo yebandla ngekaJehova,
yena oyichaza ngezindlela ezahlukene ukusiza ibandla nomphakathi. Ngokuqala ngomnikelo kumele wakhe indlu yesonto. Amen. Indlu yesonto indlu kaJehova. KwiZikhondikazi 2 chapter 2 verse 4 inkosi uSolomon ithi, ngizokwakhela igama likaJehova uNkulunkulu wami indlu ukuba ngingcwelisele yona, ngishise phambi kwakhe impepho enuka kahle. Okunye okwenziwa ngumnikelo webandla ukondla izintandane nabafelokazi, ukuthenga izindawo zebandla, ukuba nomfundazwe ozosiza abantwana ekukhokheleni imfundo. Ngelinye ilanga ingilosi yabuza kithi yathi, uma uNkulunkulu enganikeza 40 million rand ningawenzani? Sasesibala izinto eziningi. Ithi-ke ingilosi, yonke lento enibalayo ayinasidingo esingako, kodwa uma ngeminikelo uvula imisebenzi usuke usiza uNkulunkulu. uNkulunkulu uyahlupheka kakhulu ngoba uma abantu bengasebenzi bazibika kuye, kodwa uNkulunkulu akayakhi imisebenzi ngemlingo. Kunalokho uya ezindaweni ezahlukene ekufunele umsebenzi. Ngakho-ke kubalekile ukuthi ngemali onayo uvule imisebenzi, ngalokho ulekelele uNkulunkulu. Uma uthola imali, into yokuqala kufanele uyibuze ukuthi uNkulunkulu ufuna ngimenzeleni ngale mali onginika yona. Kungathi uma uthola imali ucabange izidingo zakho, ungambheki uNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi, uma njalo ukuthi uma uba nemali bese ucabanga usizo ungalinika uNkulunkulu, uyohlale unemali njalo. Njengoba sengichazile, ithi ingilosi ukusiza abantu abahluphekile ngemali onayo usike usiza uNkulunkulu, ngoba konke ukuhlupheka umuntu onakho ukubika uNkulunkulu. Ingilosi sifundise kakhulu ngomnikelo ukuthi ezulwini umnikelo usebenza yonke into. Esikhundleni sama-birthday gifts thina sikhipha umnikelo sibonga uNkulunkulu ukuphila kwethu noma ukuphila kwabantwana bethu. Ingilosi yasibuza ukuthi umuntu one-birthday nisuke nimbonga ukuthi wenzeni, nimbonga ngani uNkulunkulu omgcine unyaka wonke. Ithi-ke ingilosi, i-birthday ngumkhosi ovela kwabanye uNkulunkulu awaziwa ezulwini, ngakho-ke nina ningawenzi. Esikhundleni sokubika umuzi noma imoto kwabaphansi, ukukhulisa umntwana noma iluphi-ke nje usiko, thina silwenza ngomnikelo sibonge uNkulunkulu lokho abanye abakubonga kwabaphansi. Noma imuphi umcimbi noma imuphi umsebenzi siwenza ngenkonzo. Esikhundleni sokuhlaba sinikele ngemali. Noma yini ongayenza ngokosiko ngokuhlabela, thina siyenza ngomnikelo ngokuyibika kuJehova. Ithi-ke ingilosi kudala kwakuhlatshwa ngoba ngaleso sikhathi izinkomo zazisashibhile, kodwa manje yonke into ingenziwa ngemali ngoba yona inezilinganiso ezahlukahlukene. Lo muntu wasezulwini wasifundisa ukuthi akukho ukuxhumana noNkulunkulu okwedlula ukunikela. Ngakho-ke ngenkathi abasemhlabeni bethathela izimpilo zabo umshwarensi wasemhlabeni, nina thathelani imiphefumulo yenu umshwarensi wasezulwini. Zintathu izinto kumele uma ukholiwe uzifunele umshwarensi womphefumulo. Ngomnikelo cela ukuba ube nengilosi ezobheka impilo yakho. Uma kufika isikhathi sokufa ufe kahle, ungaba sezinhlungwini ezinkulu ngaphambi kokufa. Okwesibili, ngalomnikelo ongumshwarensi
cela uNkulunkulu ingilosi ezobheka impilo yakho ingavelelwa lutho kuze kufike isikhathi uNkulunkulu ozokuthatha ngaso. Okugcina ngalomnikelo ongumshwalense cela uNkulunkulu ingilosi ezohlala nawe kuthi ngosuku lokugcina ivele iye nawe ezulwini ngaphandle kokwedlula ethuneni. Uthike lo muntu wasezulwini kuyenzeka ukuthi noma ukholiwe kodwa ngaphambi kokufa ube sezinhlungwini ezinkulu kakhulu. Okwesibili baningi abantu ukuthi bekholiwe kodwa abavele basheshe bafe ngezindlela eziningi. Omunye uyabulawa ngesikhali noma abulawe imoto, omunye abulawe isifo esithile yize ubekholiwe. Kanjalo futhi kuyenzeka ukuthi usufile ubukholiwe kodwa ungayezulwini uvele uduke. Noma ngazuchaza okwanamuhla kodwa ingilosi yasichazela ukuthi kwenzeka kanjani konke lokho. Kodwa uma ukhiphela umnikelo ezulwini kukhishwa ingilosi ezohlala nawe ikubheke ngokomnikelo wakho. Lo mnikelo unikelwa ngeqoda emhlanganweni kodwa futhi ungawunikela njalo ngenyanga. Thina sifundisiwe ingilosi ukuthi asikho isikhali senyama nomphefumulo esedlula ukuthandaza, ukunikela, ukuzila nokuhamba ngezimiso zikaJehova. Ufakazi balokho sakubona ngesikhathi umhlaba wonke uhlaselwa yiCovid-19. Ingilosi yathi asinikele sicele uNkulunkulu uphawu lwabantwana bakwa-Israyeli abalithola mhla ingilosi izobhubhisa amazibulo aseGibhithe. Kodwa bona basinda. Nathi kwathi uma sesiwukhiphile lo mnikelo sicela ukuba uJehova asivikele nemindeni yethu. Nempela kwaba njalo saphila sonke. Nokufa okwakukhona ebandleni lethu kwanqamuka. Makabongwe uJehova. Inkosi busise izwi layo. Le nkonzo yatholakala ku YouTube no Facebook uDore Mpanza NCG.